Uma usungene kule ndlu nawe icelela ukuba isithandwa sikaShembe. Uma usungene kule ndlu kuhle ngani ngakwethu ukhohlwe isitha sakho. Uma usungene kule ndlu ngani ngakwethu ngifisa ukhohlwe umuntu okonile. Kodwa uma usukule ndlu cela ukuthi uShembe akubone kulolu sizo obhekene nalo enhlizweni. Ngoba nje wasilana siyalunywa. Wonke umuntu uma ungamphenya phakathi phansi kwekhwapha khona into engaphakathi kuyena emdlayo. Ngabe omunye udliwa ukuthi ingane zakhe azimhloniphi. Omunye udliwa ukuthi ngabe mangisuka la ngiyothi mangifika ekhaya ngiyolikhipha ngani isabatha ngoba kho kudle ekhaya. Ingoma futhi. Imizwa enkolo ayikho. Baphaquza abanye bathi hawu singake sithole nje Iskhumbuzo Senyangayezulu umuntu wakhandela isonto walikhanda sihlala kuloya muzi wasemhleni nje inyanga yesesulu akuthikizile lutho kuwena ufisa ukuvalela abaya kuyena. Bengithi ngizothi 1-2 bese ngihlala phansi. Ngiyakucelela ukuthi uShembe akukhumbule. Njengoba ulapha sisuke emakhaya hlobo zenkosi sinosisi. Angifisi lento siyishiye. Ukuthi njengoba silapha asisile lapha ngoba sifuna ukubukwa. Asisusa lento engqondweni zethu ukuthi mawuye esontweni ufuna ukuzobukwa. Silethwe usisi sizoyikala kuShembe ukuthi inkosi iphungula lokho esikuthwele. Kodwa inkinga yosisi alufani khona olungconywana khona olusinda kakhulu. Bese singayishile ndawo ukuthi inkosi siputhandana siba manazana thathandanayo. Inkinga indaba yothando ngoba indaba yothando ihamba abiphele iphinde ivuke iphinde iphele. Kodwa masila asicela ukuthi uNkulunkulu angasiphi ukuhlupheka kodwa siphi ukuphila nje. Asikhathalele ubugwini, sikhathalele ukuphila. Ukuze sithi sizomazi sibuka sithi hayi kona abakhethanga kabi bakhetha uNkulunkulu okutshala ukuphila emzini yobaba. Ngiyabonga
inkosi ibusise nezulu Zingaqini yezintaba